Kunento encane ekhathayo and ngizokulapha mina ukuze ungazijaji. Yazi uyozithola ngelinye ilanga umuntu engakukhulumisi bese uyazibuza ukuthi wenzani noma wathini. Uzuzibuza uzinuka amakhwapha usungqena ukumbuza ukuthi kazi wathini. Uzuyibuza ukuthi mhlawumbe ilokhu engakusho. Yazini thola ukuthi khona into wayisho vele. Kodwa lento wayisho wena just got lost in translation ngakuyena. Wazitshela ukuthi wena uthi kanti awusho njalo. Shuthi wakumisinterpreta lento wawuyisho wena. And angayenzi follow up ukuthi kahle kahle uthini. Avela draw a conclusion ukuthi this is what you are saying. Kanti wena kukona lokho okuqondile bese vele kukhatha off. Lalela ke ukuthi umuntu ukuzwa kanjani on the other side i-translation akuyona responsibility yakho. I-responsibility yakhe awungene wena lapho ukuthi ukuzwa kanjani. Wena i-responsibility yakho nento ongene kuyona ile oqonda ukisho. Iyona ke leyo ngqo ukuthi uqonda ukuthini. Kodwa ukuthi yena ukuzwa kanjani that is not your duty ngalesi sikhathi. Ubingelela changes akasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Ukukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona la emhlabeni kuno 30% wabantu ekuthiwa bane defined mind as per i-chart labo. Imiqondo yabo i-defined banendlela e-fixed yokuprocess information besheshe befinyelele kwi-knowing. Besheshe befinyelele kwi-conclusion ethile ngento. They having a defined mind. They are not open-minded. They are defined. Ba-fixed. Those people, they can quickly draw a conclusion without looking at something or interpret it on different angles. Bese uzithola wena lento ishoyo kuyena misinterpreter ethi lento lo muntu uthi uqonda ukuthi kanti awuqondile lokho. Bese futhi engayenzi follow up. Bese ubona ngumuntu nje esengasakukhulumisa. Yabona ke njengoba ngishilo ekuqaleni lokho akulona ijoka lakho. Ngeke futhi uzuhambe wena ulandele umuntu ngemuva uthi hawu yini indaba ungasangikhulumisi ngenzani kuwe. Ngona umsebenzi wakho lo. Ngoba umsebenzi wakhe kwakuwukuthi abe neshow yokuthi this is what you mean. That is why omunye umuntu noma that is why kubalekile ukuthi umbuzo uthini akuphindele lento ayishoyo. Yabo khona is this given a show this is what you mean. But now we are having people who just draw conclusions very very fast. This is what you mean because they are fixed minded. Abakwazi ukuqhamuka ngenye angle. Omunye umuntu into uyizwa ngakusasa ukuthi ubuqonda ukuthini ngayizolo. Yabo. That is why if I talk here people are coming from different angles. Enkulumeni engisuke ngiyisho mina la. And that's not their fault. That's not their fault. Their fault is to draw a conclusion. Their fault is to draw a conclusion and act on a conclusion engeselona iqiniso without doing a follow up or asking. Umuntu obuzayo ngiyamphendula. Hayi ukuthi lento engiyishoyo ngisho based on the comments or based on what. No, I've just noticed nje empilweni ekuphileni ukuthi kunabantu kwesinye isikhathi abaye befune ukuthi usho into abayifunayo wena. Yabona into ethiwa i-interpretation iyaqhatha kwesinye isikhathi. Iyaqhatha. Kwesinye isikhathi umuntu uyayafuna ukuthi usho into ayifunayo wena. Mungayisho into ayifunayo awusho khona. Yabona awusho khona. Noma omunye avele abone sengazi ukuthi wena lokho kushoyo ukuthi and uthatha awuqondile lokho. Lento ifana nokuthi nje ilento ekuthiwa umlungisi uzithela isila. Kwesinye isikhathi uthi unike advice kanti
lo advice yakho ayizukuhamba ngale ndlela le. Ngikhumbula enye indaba engayixoxelwe umuntu oyenamanga kakhulu, lo muntu wayengixoxela, kodwa yangihlekisa leya ndaba. Wathi kwakunabantu ababili ababekhuluma, zinsizwa nje noma ngithi obaba abanemizi yabo, ababili baxoxa. Uthi lo munye, nginenkinga lapha. Umkami asizwene naye. Sihlezi sixabana. Ngenze njani mfowethu? Sihlezi singaboni ngasolinye naye. Bese ethi lona, yazi ubhekene nengwadla-ke njengamanje. Ingwadla-ke lo bhekene nayo. Athi uthini? Ungijwayela kabi. Uyazi awungiboni. Ukhanyisa ngobhaqe emini wena. Ubiza umkami ngengwadla. Thina sazothi ingwadla inkinga phela. Kanti kuye, I don't know ukuthi what context or language okuthi ingwadla isho isikhawundane. Yabo, isikhawundane. Sengqina ukubuya ngale igama eliqosheme. Yabo, kodwa nje umuntu oqoma ngandoda nje ongenankinga nelokunalapha. Yabo, mayethi ingwadla, kanti thina asazi lokho. Yabona ke njengamanje siyagejana ngenxa yani ye-translation. Siyagejana ke manje ngenxa yani ye-translation. Ngenxa ye-context yena aqhamuka ngakuyona, i-context aqhamuka ngakuyona. Yazi omunye umuntu uyaye uthola ukuthi usho into advice nje, a very constructive criticism or advice or whatever way of correcting things that you are coming up with. But because your consciousness is your own limitation, i-angle ne-vibrational frequency aqhamuka kuyo, consciousness level aqhamuka kuyo is very very low. Bese kuba okunye. Uyazi omunye umuntu ukuthi engathi angakujabuleli nje ukuba khona kwakho around ngenxa yokuthi avele yazi we are full of yourself, too much, une-ego, ya overconfident. Uthola ukuthi u-threatnisho ukuthi nje wena you can achieve, you can stand on your grounds. Yabo, you can achieve what you want to achieve. You are confident, you are looking at life ngendlela epositive, and lokho kushayina ama-insecurities akhe azizwe weak, and the translation ekuyena ithi you are full of yourself, you know yourself, you are overconfident. Irresponsibility kabani leyo? Ijoka lakho yini lelo ukuthi yena uzizwa threatened by your confidence? Umsebenzi wakho yini lo? Ngoba let it be. When we are responsible for kuwe, when you are responsible kuwe, izinto ezisuka la kuwe ziya ngaphesheya yizona izinto responsible for zona. Lapha ngaphesheya ukuthi zi-interpreteka kanjani, wena uma ususa into la kanti wazi kahle ukuthi intention yakho ukumthuka vele umuntu, that is problematic vele, ngoba anqamuka lento. That is problematic ngoba vele uqonda ukumthuka wena lo muntu. That's what you mean, yabo. Kodwa uthola ukuthi wena that's not what you mean, but interpreta ngendlela engesiyona. Yazi Mtaka Mo bekumoya phansi. Mhlambe vele akayona part of abantu ekumele ukuthi ube nabo empilweni. Cha, bekumoya phansi. Akuwona umsebenzi wakho loyo ukuthi wenza ama corrections. Ento yena kumele ngabe wenze i-follow up. Uyayizwa lonto? Ngoba i-interpretation ngiyibonile mina ebaqhatha abantu. I-interpretation ngiyibonile ebaqhatha abantu. Ne-context, contextual meaning ngiyibonile lezi zinto zibaqhatha abantu. And umuntu omunye umuntu vele draw nje conclusion. Akuwona umsebenzi wakho ukuhamba correct ukuthi abantu bayibona kanjani impilo. Akona umsebenzi wakho lo. Umuntu mangabe impilo eyibona ngendlela yena negative, akona umsebenzi wakho lo ukuthi uhambe umlungisi wenza ama corrections. Umsebenzi wakhe loyo.